Hi guys, so Cindy Makhathini posted her friend and said, I have an issue. I have been staying with a thief. He stole my phone and took my apartment keys. If you guys see him, please tell him to bring back my things. And then she said, not him using my phone and deleting everything. Usianda is a thief. Yo, abangani guys. Guys, Ninjan, I hope you guys are okay. Ake ngikhuluma izinto eziningi because angifuni ukumhlambalaza ngendlela efune ngabe ngimhlambalaza ngayo. Kodwa into eyenzakalile ukuthi ngidayisa inwele mina Angel Circus. So ngithe ngingena kwi-account yami. Yabo lento yokuba careless around your friends like mhlambe isidakiwe sifuna ukuthenga ukudla and yabo mhlambe imali yakho ihlala kwama savings uyayikhuphula uyibeke phezulu and then babone ukuthi uyivula kanjani i-app yakho usiyandi bekwazi lokho. Uma ngithi ngiyangena kwi-business account yami khona minus of which ngeke mina ngithathe noma kuthiwa ngihlupheke kanjani angeke ngithathe imali kwi-account kwi-account ye-business yabo. I would never do that. I would never ever do that because a business ukuthi ngikhulisa ibhizinisi lami meyokuthi liyafuna nalo ukukhula. Hayi ngithi ngiyavuka ey'ntatha nje kube khona into ethi ngingene kwi-app ngibheke ukuthi kwenzakalani ngithi nhla ayibo miners abangaka already sengiyazi ukuthi ubani because uyena umuntu osale nale phone le phone yami le eyokwenza ama-payments like my emails, my what this one. I had borrowed him my other phone, my 14 Pro Max. I borrowed him that phone. Mengimnikeza leyo phone useanda sharp ayisebenzise nale wayisebenzisa at some point and then kwenzeke ezinye ixaxa zezimali. Yabo manje nje sekwamapiece epuzzle sekumina ukuthi ngizohlanganisa kanjani. Okay, kodwa sikho lapho afike useanda mfethu ngivuke ngiphenike ey'ntatha ukuthi angcono ngiyakwazi ukufaka ngizowaposta separately ama-screenshots ayonke into. Ngifike ngiyibuza ukuthi because it's not me kodwa senda yonke le mali angeke mina ngithathe imali yami kwi-business account. I will never do that. I will never ever do that. Okay, ngivele ke me being myself ngicasuke send ama-message ngithi mfethu ngoba mfethu ungishontshela kanjani mfethu uhlala endlini yami nje mfethu ngikhokha irent ungishontshela kanjani because not ukuthi angimbaleli uma ngithi uhlala endlini yami ungishontshela kanjani uwumngani wami ngikuthembile ungishontshela kanjani uwumngani wami ngikuthembile mfethu like ngikuthembile to a point where nginokuhamba ngikushiya endlini. Hayi nokuthi ngikushiye for isikhathi ngihambe ngiyoyihlalela hlamba ka-boyfriend ngiyihlalele ngiyipholele enhloko ngikuthembe to that extent mfethu ngikunikeze yonke access yayonke into angikaze mina guys kuyo yonke into sekuyenzeka angikaze wangibona ngingena online ngikhuluma ngabangani bami ngiba bad mouth. Namanje nje I could have been saying a whole lot of shit right now but ngithi othi ngikhulume ngalokhu engikubhalile lapha lokho kunye sizobhekana nakho mina naye masibhekana nakho because ekugcineni usuku it won't change the fact that bengiwumngani wakhe and bengimthanda and angazi ukuthi manje ukuthi ngizodila kanjani nale pain engiyizwayo because bengimthandile shame usiyanda like to the very core like bengimthandile mfethu ngimcabange even noma cause uLisa moved out so manje bese sihlaso bawuthi ngimcabanga ngithi ayibo kumuntu wami ayibo mfethu osingihlano usiyanda kancane kade ngihleli nawe la ngihambe ngiyohlala naye nani yabo. Okay sharp. Okay ngimtshela ukuthi ke ngicela ungibhakishele izinto zakho mfethu ungiphumele because ungitshotshela kanjani kuwumngani wakho uyenza kanjani leyo nto leyo so ngicela ungiphumele endlini yami instead of him ukuthi angayenzisa umuntu guilty athi no Chomi you can come or there's my bank statement there's nothing there I did not do anything or okay can you please come ke ukuthi instead ukuthi ngishiye okhiye bakho kephi ngisacela bandla ukuthi uze and khona sivalelisane kahle yabo noma kuthiwani cha wavele wathi okay Chomi methi okay Chomi ngithi okay sharp ke okay mina ngivuka late ke because bengistresswe yona le ndaba ngize mhlambe ngalala ngabo 8 o'clock ekuseni ngavuka ngabo 2:30 mengivuka ngo 2:30 ngihambe ngiya kephi ngithi ngiyangena ku Find My ngithi hayibo ifone yami i-14 Pro Max ayikho la
ku-Find My ngithi iphi ifoni yami, like where's my phone, like uyikhiphile ku-Find My, like uyikhiphile completely. How kanjani manje eyami telefoni? Because initially when I sent the text I was like, please leave my key and my phone and ungiphumele endlini yami. That's all I said. Angizange ngikhulume ezinye izinto ngithi I was just disappointed and I was still processing it ngithi hayibo mfethu kanjani. Okay, ngibuye ke. Yo, sorry guys, kungene ilokhu njani i-call. Okay, sharp ngifike la endlini ngithi ngiyakhuphuka because ukhe wami bengushiye komunye umuntu, so bengithi ngiyakhuphuka ngithi ngiyafika phambi kwesikapa sami. Hayibo isikapa sami sivuliwe. Ushiya kanjani ukhiye isikapa sivuliwe? Ngi-understand ukuthi sihlala endaweni like enama security nani but uyenza kanjani into enjalo? Does it even make sense? Ngingene hoping that ngizothola ifoni yami. Mengithi ngiyangena ukhe wami lo ne remote awukho first of all, and he's saying it's with me and it's not with me. If it's with me then angazi kodwa ngibhekile ekhwameni zami. Ngibhekile ekhwameni zami kodwa ngisangahambi ngoqalaza nasemotweni, angiqalazanga emotweni. Awukho ukhe wami ngiqalaza ifoni ngipetulula umbhede ngithi mhlambe phela uyishutheke phansi ngibheke ifoni dololo. Ayikho ifoni yami ikhiphiwe kwi-Find My. Angazi ukuthi ngenze njani. Ngingene WhatsApp, ngingene kwigama lakhe Royalty, ngitype Royalty, ngingene Royalty ifoni yami. Ngiyazama umfonela straight call, ngifonela iSIM card yami because ifoni yami khona iSIM card yami. Ngiyazama ifonela voicemail. Ku WhatsApp ngithi dude, khamba double tick, ngithi ngiyafona. Excuse me, ilibelithi ringing. Athe suke emva lapho ngivele ngithi yazini ngoba uyangiziba ngiyomposta bengamelanga ngifike la empostweni. Kuyimanje ngaba nginichazeli ngoba ngabe manje ngiyilungise nomngane wami or my former friend eceleni bengizobe ngiyilungise naye, but yena ngoba uyitshela ukuthi slick then asihambe in that route. I'm like okay, I mean why not, mina ngiyayithandela nokuyikhulumela, asihambeni ke leyo ndlela. Hayi ke ngifike ngilokhu nje ngilibele ngizama ngivele ngimposte. Mase ngiposta ke le post eniyibonile previously. How uSiyanda ngithi guys ngithi how first ngimpost mengiqeda ukumposta kuphelanga 20 minutes usezama ungifonela ngani ngifoni yami la ikhona. How Siyanda wangifonela ngefoni yami wangangiphendula mengithi ngifuna ifoni yami zithini bra, like I want my phone. Athi okay ngizothumela ifoni yakho ngisePretoria. Ngithi mina usePretoria because earlier ufonela uAyanda watshela uAyanda ukuthi usePretoria. Okay, so mina ungitshela ukuthi usePretoria uthi okay, are you at your place or are you at your man's place? Ngithi mina I'm at my place. Athi okay ke I'm gonna Uber connect your phone right now. Ngithi mina okay sharp. Ngidiniwe, obvious I wasn't this calm, like I was bengila beginyew. Ngithi mina okay sharp mfethu ucela Uber connect ifoni yami manje. Okay, ukuba umuntu mo share trip uyasho ukuthi okay usend parcel to who nani. Ngiyithole leyo message ukuthi isuka ePretoria eGautrain station in PTA. Athi kumina angayitshela ukuthi ngizongena kwi-link yabo ngikhulume ngibheke ukuthi uyacommunicate no driver. A text driver, atshela driver angazi noma yena umtextile noma umtexte before what noma umfonelile yini wathi cela mlinde egarage. Udriver shothi ame garage ngithi okay ngingene mina ngithi ku driver ngingene kwi-link because mina nami ngizokwazi ukukhuluma since iparcel eliza kumina. Ngithi ku driver mina hey how are you uzodeliver iparcel lami right now ususukile yini? Athi driver ngisePretoria mina akekho umuntu ofikile la, akekho umuntu ofikile. And ngithi mina ngicela ngisendele inamba yakhe because manje siyathathela le yaku Uber. Angisendele udriver number, mengisendele udriver number ngimfonela athi udriver akekho umuntu ofikile la, akekho umuntu ofikile la. Ngithi mina hayi okay driver. Ngithi okay kodwa mekuthi uyafika ungakwazi ukuthi ucancel leyo trip and then never lapho mase mina because manje angisathembi ukuthi kwenzalani. Athi driver ngeke ngikwazi ucancel because this trip is also on cash. Ngithi mina is on cash. Ukhokhisa mina ukuthi alethe ifoni yami kumina. Iyenziwa yini leyo nto guys?
Hayi kuzalelwe inje endlini bafazi, kuzalelwe inje endlini. Ngizalelwe inje endlini. Okay-ke, azama ukuthi akhokhise mina-ke leyo mali leyo. Kodwa-ke u-driver asho ukuthi hhayi mina ngiyakhansela manje ngoba khona amanye ama-trip emele ngidile nawo. Ngithi mina ayi okay bhuti, kodwa bandla ungakwazi yini ukuthi mewukuthi kanjani mhlawumbe uyagcine ngiphendula lo former friend wami. Ungakwazi ukuthi mhlambe ukuthi ungithathele lelo phathela and then mina ngizokuthipha, like I'm gonna give you your money and then you come to Rivonia. Athi u-driver no, mina anginankinga honestly, and ungangi-WhatsApp nokungi-WhatsApp nani. Manje naye uyabuwa-ke angimuzwa nokuthi uthini, ngithi anguzwa mina manje. And then emva kalapho ngiyashunqa-ke manje ngoba besingephi egeyithini. Bengasafuni ukuthi izithi kephi bese ngime egeyithini ngiyilinde egeyithini phone yami. Bengempile egeyithini and bezoyilinda noma isuka kephi eMamelodi le bengizoyilinda. Hayi ngithi u-driver angitshele ukuthi uyakhansela. Hawu akhansela u-driver. Ngimtext uSiyanda ngithi where's my phone wena? Where is my fucking phone? Akasatholakala, ungisendele inamba yakhe ayingeni. Ifoni yami ayifoneleki. Kulo WhatsApp lo kade ngimWhatsApp kuwona kuyifoni yami, lo kade ngiWhatsApp ngayo ekhuluma nami through my phone, akasakhulumiseki. Ngikhuphuka nje ngiyashunqa, khona abanye obhuti angazi ade benzane e-15 nabo ngiyasho ukuthi kwasanina ngicela ningigudlukele bandla. Ngikhuphuke ngifika endlini, mengifika ifinsta yakhe, unefinsta. Ufike wangena uqale wangena ku-TikTok cause my phone, that phone le ayintshontshile, i-theft leyana. Leya phone ayintshontshile, ufike uyangena ku-TikTok yezo. Mengipost i-video isithombe njengoba ade ngikhuluma ngayo, uyadelete. Okay sharp. Okay abuyise-ke cause u-deactivate kwazothi. Cleanile, uhambile ku-TikTok, uhambile u-Instagram, uhambe yonke indawo, WhatsApp ususa ama-profile picture, everything. Wathi suka emva kalapho-ke wayibuyisa ifinsta. Mezama ukufinsta, uyangizama ungifonela kwifinsta, nginawo ama-screenshot futhi alawo ama-chats ngizonipostela. Wafika wathi wazama ungifonela. Kushuthi yabo ngilibe ngithi hello sometimes ama-calls aku-Instagram anjalo hello akezwakali. Okay aphinda phone futhi, mefona futhi sengiyakhuluma-ke mina ngithi first ngicela ifoni yami, like ngicela ifoni yami nani. Ngingamuzwa singazwani. Athi sisuke emva kalapho ngisenda ama-message after message mase vele athi ngiseThekwini. What happened? Besingekho ePretoria. Besingekho yini ePretoria, not so long ago. Sorry guys, kungena i-call ama-call and ama-call ayamute ama-video yazi. Okay, sharp. Ngimbuze mina, ngigcine kephi kwami? Iphelele indaba yokuthi ubesePretoria. Useyesuka usethi no, I'm in Durban. Ngithi mina uhamba kanjani nefoni yami? Ngicele kahle ngathi mawuhamba endlini yami, shiya ifoni yami, shiya ifoni yami, ushiya ukhiye wami. Ngiyacela, ushiya izinto zami, ngiyacela. Uhambe emva kalapho, ungaphinde ungicabange, ngi-right mfethu. Okwamanje ziningi izinto engibhekene nazo empilweni, angifuni ukuku-eda wena, angifuni. Bengitshela ukuthi like I can literally like be your friend and now you can be my friend and sivikelane. Ukwazi ukungivikela nami mengibhekana nezingqinamba nawo nami ngikwazi ukukuvikela. Kodwa wena instead ukuthi ungivikele uyenzeni wena? Ungilimazile, wangitshontshela imali, wangenza lokho and shoot akaqali ungitshontshela imali. Hayi nokuthi shoot akaqali ungitshontshela imali. Okay, but asikho lapho sharp. uSiyanda afike athi he yena useThekwini uzongisendela angazi ukephi ubuyele kubo. So me being me ngitshela umngane wami noSipho, my friend, I'm like noSipho bro, uhamba ungilandela ifoni yami mfethu. uSiyanda uthi ifoni yami useThekwini, it went from PTA to eThekwini so quick. Ngathi mina ngicela bandla ukuthi uyongilandela ifoni yami, ngiyacela. Wathi umngane wami I say no more sis,
walayisha obhuti bakhe emotweni kwahanjiwa kwayofuna ifoni yami kephi kuSiyanda. Sharp. Meanwhile, mina ngiyamtshela uSiyanda ngithi onginikeza inamba yomuntu ohleli naye lapho ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ngikhuluma nawe nibhizi, njengoba ngithetha mina ngi-frustrated ngingekho right, niyahleka nina. Uyahleka lo muntu ohleli naye lapho, ulibele ubhizi uyagigitheka. Njengoba kuhlekwa mina ngoba ngiyislima mina, akuqhubekani guys nihleke mina anginankinga. Kodwa ekugcineni usuku Siyanda, angikwenzanga lutho mina. Angikaze ngakulimaza, angikaze ngayenza into etheni or in. Lento ngenza yona manje ibhlungu, lento ngenza yona mfethu. Like ibhlungu ngempela. Futhi nalapho angifuni imali yami, angiyifuni imali yebusiness. It's fine. Like leyo mali ngamtshela naye ngathi leyo mali leyo ngisacela bandla ukuthi ikwakhela ikusasa lakho. Landa angikuqalekisi. Kodwa ngiyasho ukuthi leyo mali nawe la uyithathe khona kwande la uyithathe khona kwande kuze kuphuphume kuchitheke. Okay, uSiyanda emva lapho like mengilibele ngikhuluma naye ngimconfront ngithi Chomi, why would you do this to me? Uvelathi nje no, if uNosipho ungitshelile usendleleni uyangiziba ngathi khona into khona into engekho right ekhanda, or he's not processing it, or maybe he was always like that. I did not see it. I don't know. I really don't know. uSiyanda guys mina ngimthandile ngimthathe guys uSiyanda like ene depression enye ongayazi. Umngani wami ngamthanda bra, like ngathi hayibo ngeke phela. Ngizama ukukhuluma naye ngimcele ngithi Chomi ungayibambi izinto, don't hold things in because who knows what could happen. Ngiyacela ukuthi ukhulume mfethu nami ukuthi khona into oyizwayo because nami angisho ukuthi nami ngi-right, mina impilo yami ihamba kahle, kodwa kuyasiza sometimes ukukhuluma nomuntu yabo. Ungalibeli ungiqambela amanga mina mfethu, ngumngani wakho and mina ngiyakutshela mfethu iy'ndaba zami mfethu, and uyazazi izinto zami. Even ngingazona iy'ndaba zami like izinto ezingidlayo phakathi. Mengivuke ngizizwe ngathi khona into engidlayo. Sometimes I remember this other time I had such a hectic month. Angazi kwenzakalani, ngavele kwahlangana konke kuhlelwe kumnandi. I just broke down and I started crying for a good 2 hours. Bengizama ungithulisa nolisa ngikhala. Yabo lento leyo kulibela uyiziba into sengiyiphuzela utshwala ngiphume kulento, sengiyiphuzela utshwala ngiphume kulento. Kuvele kube kuningi kugibelane kugcine sekushubile. Mina ngemdabukela bese ngithi bese yazi bese soyilungisa lento bese soba right bese ukhuleka. Like sizoba right bese mase yena uzoqeda uzongenza lento le uSiyanda. Ungiphoxile shame, like ungiphoxile. You people know, you guys, sorry ngiyaxolisa unibiza ngo you people. You guys know ukuthi mina noSiyanda we would go live, we would be laughing, shama. Sorry guys, ngingena ikholi futhi. So for Usiyanda to carry on, for Usiyanda to do that to me, it actually breaks my heart. It breaks my heart that he's doing that. And right now, Usiyanda is not such a bad person. Angazi ukuthi ungenelwe yini, but whatever lemngenelile, I hope he heals. But mina angisamdinga eduze kwami. It got to a point where I called his mom, ngamtshela uma wakhe ngathi ma ngoba uSiyanda ubehlala nami la, ngisacela bandla ukukutshela yonke into eyenzakalayo. Angifuni ukuthi manje kwenzakalani nani kuthiwe mina. Ngamtshela uma wakhe everything. Guys, angazi he's, I don't know, he's not okay mentally lo muntu at this point. Ngizamile nami ukumkhipha kulezo inkinga lezi abhekana nazo, o ngizamile noma wakhe uzamile umndeni into ayenzayo uma wakhe mezama ukukhuluma nami ube block uma wakhe on my socials, I'm block. Namanje ngizama uku DM usisi wakhe, ufike wenzani, wafike wa block usisi wakhe on my TikTok. Angazi guys, angazi, I really don't know. So obviously people were commenting, feeling sorry for uSindi Makhathini. This one said, inking ulunge kakhulu. Yeah guys, and ngathi uSindi ulungile shembandla yazi. Otilo, how he was moving all along, sneaky. What's uSindi, very sneaky shame. Ooh, hayi bandla. Uyibhola ngemali yabantu. Umngane onjani kanti ngoba if udinga imali ubengayicela nje since ni close. Wazi wabenza ubunja shame. What uSindi, honestly dude, waze wangenza shame. Sana Sindi unebhadi when it comes to friends.
You really don't deserve this, honestly. Eish, wathi Sindi akuve nginebhadi shame. Yo, shame Sindi, woza ngibe umngani wakho mina. I'm such a good friend. Guys, I got my phone, ne? It's not with me since mina ngiseGoli, yona iseThekwini. Ithathwe ulokhunjana uNosipho, my friend uNosipho. Uhambile wangena emotweni nobhuti bakhe, wahamba uyilanda ifoni. So ifoni isingakumina. EsikuNosipho though, but uNosipho unomcimbi omncane this month, so ngizoyithatha mase ngiya khona vele because bengivele ngumuntu oyakhona. But ke ngiyabonga ukungilalela guys. Nokungizwa niyazi ukuthi angikaze ngangena online ngabadmouth abantu, even nabantu engingasabakhulumisi mina ngingena online ngizokhuluma abantu kambi. Angiyenzi nje leyo nto noma ngathiwa ubungane bethu kuphele kanjani. If yena belandela ama-instructions ami ukuthi ashiye izinto zami endlini yami, ngaba sifika ngala, ngaba nazi, ngaba akekho waziyo. Mhlambe ngabe ukuthi niyangibuza mase nje ngiyibrush off nje, yabo, bengeke sifike la. If yena wenze ngendlela ebengithe shiya ukhiye wami ushiye ifoni yami, ngabe si-right manje. Or kuba ucommunicate wathi ngicela at least can I please get home, and then emva kalapho mase ngifikile ekhaya, I promise I'll get your phone to you on time, or whatever the case may be. As much as Silwa, I wasn't going to be usatani towards him, like I wasn't going to do that. Angibadla abantu mina. Worst of all nje ngumuntu nje mfethu onozwelo mina, noma ngingadinwa kanjani. Ukudinwa ngiyadinwa, but uzwelo nginalo. Ukuba ungichazelile wathi hayi mfethu because uyasazi isimo sami sokuthi anginayo ifoni, angazi ukuthi ngizorequesta ngani mase ngifike eThekwini, ngisacela bandla ukuthi ungiboleke ifoni, and then after that ngizozama ukuthi ibuyele ngakwena i-right nani. Manje ke ngoba uyilento ayiyona, instead ukuthi i-situation yehliswe, yena uvele wafaka nje usawoti. Uvele wafaka usawoti nje esilondeni. I even had to like be on a call with abantu bakubo nani. But ke naye angifuna wazi ukuthi angimzondi, kodwa ukuba benza izinto ngendlela e-right ibingeke izifike la. Mina inkinga zami ezihlangane nabangani bami, especially abantu kade ngibaveluisha ngaleyo ndlela, angiyilethi nje kwinkundla zokuxhumana. Ngamane nje kuba ukuthi abantu mebengibuza ngizibe ngathi angazi lutho. Engathi angazi lutho, ngiqhubekele nempilo. Abantu bangibuza bayoze bakhohlwe nabo njalo. Even my other former friends bangibuza baze bakhohlwe. Ngeke nje, akekho nje umuntu ongafika la online ayolanda into athi nje uSindi wathi ngosibanibani, ngoba nakho sibengasabona abangani sibeyathukana. Angiyenzi leyo nto mina. Noma bona bahamba mase kuba bangani nabo bahambe bekhuluma nami kabuhlungu, bangenza izinto ezibuhlungu, mina angiyenzi leyo nto komunye umuntu. Angiyenzi. Also, I found my key, lona remote emotweni. So lokho ngiyaxolisa ukuthi ngithe uhambe nokhiye wami, kodwa ubusemotweni ukhiye. So ngutholile ukhiye, yonke into right. So yeah, inkinga ke bekuyifoni ke, kodwa ke ya, ngiyaxolisa unifake endabeni zami maye. Nami bengisengibona ngizijwa ngingazazi nokuthi ngishone ngibheke ngakephi. Ngakhumbula ukuthi phela mina nginabakhoti bakhoti. We're happy she's gonna get her phone back. But guys, while I was watching these videos, under the comments, people were busy commenting saying ukuthi, I just came back from Discreet Diva's tweet. So I'm like, who the hell is Discreet Diva's tweet? And then people were asking, what is it about? What's the tweet about? And then someone decided to share the tweet. So this is the screenshot. Uthi, meet Sindi Makhathini's best friend, Royalty Ngcobela, who charges married man 10K for anal sex. Royalty Ngcobela, he's known to be group with Sindi Makhathini, or rather her lapdog. Yo guys. Isigaxa, yasazi isigaxa. La baphinde bathi, hey, I have some gossip. Royalty Ngcobela allegedly hookups with wealthy men who pay him around 10K for sexual encounters. It also doesn't end there. People are claiming that he has a relationship with wealthy married men as well. Hey, amadoda ashadile nobutabane.
If these allegations are true, I guess the saying the apple doesn't fall far from the tree comes to mind. People are saying this whole friend group is connected to pimping and hookups. Yo guys, so I went on X and I was looking for this tweet so that I can show you guys these videos, but unfortunately I couldn't find this tweet because this is just a screenshot someone shared on TikTok. I couldn't find it. I scrolled, I wanted to see the videos and I wanted to show you guys the videos, but nothing, unfortunately. But anyway guys, abangani ayikho into ekuthiwa umngane emhlabeni kahle kahle mase sithatha ukubheka. But anyway, please share your thoughts under the comments and I'll see you guys on my next one.